Angibingelele ngithatha leli thuba. Kunomuntu othi mina ngisaphupha ebusuku izinto zami zivaliwe. Ebusuku nje sengivuka ekuseni ngikhohliwe, angazi ukuthi kwenze njani. Lowo muntu loyo kudingakala ukuthi abhekane nomelaphi wangakubo, amgeze. Mangithi amgeze ngisho ukuthi amgeze ngey'ntelezi noma amgeze ngesiwasho. Ngoba njengoba ungaboni lutho nje, kusho ukuthi ikhona into ovalwe ngayo. Akufanele kuphele u7 days ungazange uze uphuphe lutho, ukhombisa ukuthi wena uxhumene namathonga akini. Ukuthi unabantu abadala ukuthi hawunabo kufanele uphuphe, ngoba amathongo imoya esamba nayo, imoya ezimpande zethu. So uma ungakazi uze uyiphuphe, kusho ukuthi kahle kahle lento le kukhona into errong. Kufanele ugezwe, uhlanjululwe, noma uthole iziwasho uzokugeza uhlambuluke nemithi ukuze ukwazi ukuphupha. Uma ungasaphuphi ube ubona ukuthi shuthi sekhona into errong kuwena. Akekho umuntu odalela ukuthi angaxhumani namathonga. Phela njengoba umbethwe wena, wonke umuntu unalo idlozi, wonke umuntu unabo abantu abadala abambethe. Manje wena kwaphela insuku engaka wena ungakaxhumani nabo, bengakakutsheli lutho, kusho ukuthi kahle kahle ikhona into errong. Yikho ngithi into ebalulekile uma ungasaphuphi, qala ubone lapho ukuthi kukhona into engasahambi kahle. Yabo, kufanele usukume leyo nto leyo ukuze into zakho zixazululeke. Amaphupho abalulekile. Amaphupho yiwo asikhombisa indlela eya phambili empilweni yethu namathonga ney'nhlahla zethu nabantu abasimbethe. Sengisho ukuthi uma ungasaphuphi kufanele ukuthi uphakame. Kufanele ukuthi uphakame uye kumelaphi wendabuko uyofuna izinto zokugeza, izinto zokugquma, izinto zokuphalaza. Ngoba ngisho iy'thunywa ney'ngilozi zonke ziyakwembatha. Kufanele ukuthi ngelinye ilanga uvuke nayo uyiphuphe, ukhombise ukuthi into ekhona kulo moya lo wey'dalwa, kulo moya lo wabantu abadala. Yikho ngithi into ebaluleke kakhulu ukuthi kukhanye kithi sonke, ulale uvuke. La noma ungaphuphanga amalanga elandelana, kodwa ukhona ukuphupha, ubone izinto, ubone ukuthi kusasa likuphatheleni. Ngoba phela njengoba kuthiwa kusasa kufanele ukuthi ngoba uyalala uvuka kusasa kube izinto zakho sezikhanya, ubuke ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Yabo, la emaphusheni sengisho ukuthi uma ungaphuphi sukuma uyogeza uyohlambuluka.